Africa my continent, Africa my home. Sise-Afrika la South Africa, sikwaZulu. Umasipala-ke sila eMthonjaneni. Mthonjaneni, uyi-King Cetshwayo ngoba eMthonjaneni. Yeah, King Cetshwayo. Right. Sila erenkini yaseMthonjaneni. Udaba esihamba ngalo, udaba olubucayi, udaba olubuhlungu. Uzokhumbula sike sakuvezela lolu daba, uzokhumbula insizwa efike lapha kuthina ikhala ngokuthi ine la esikhabeni, sibiza ngesikhaba, so ibiza ngesikhaba le ndawo. Mhlawumbe uzomkhombisa umuntu unenkinga la esikhabeni. Saze sakhuluma ukuthi kufanele ukuthi sishaye ibhakede akwazi ukuthi aye esibhedlela. Abanye ke baze baveza imibono yokuthi eNewcastle kunodokotela uNkosi, uyakwazi ukubamba lezi zinto lezi. Usebenza kwenye private hospital, ila okufuneka khona imali mhlambe ewu-30,000 ukuze akwazi ukumenza le operation. Emva kokuthi ke sesikhulumile saconsulta kwanabantu esikhuluma nabo, kwavela ukuthi ake sibuye manje sizoyikhuluma kahle ngoba sahlangana naye okokuqala isikhathi sesincane futhi naye esaba ukukhuluma nathi engenayo confidence kuthina. Namhlanje umhlahlandlela uzovela ukuthi ithini indlela ngoba usenayo kancane confidence, usenayo kancane ukuzethemba ukuthi cha engakhuluma nathi, engakhuluma nesizwe ukuthi ufuna usizo kwenzekile. Mfowethu, sasikhulumile kuqala, asivele sichume sihlale kulona udaba. Sasikhulumile kodwa sakhuluma sayinyanyalata indaba, sayinyanyalata sayikha nje phezulu, asangagxila kuyona. Awukhumbuze umuntu ubani lesikhuluma naye owakuphi, kodwa mawukhululekile ukhuluma ngegama kusho igama lakho. Ubani lo wakuphi? Mina ngusibonelo kwaMpanza endaweni yaseMelmore. Endaweni yaseMelmore. Yebo, ekhaya kusendundulu kodwa ngokuhlala ngihlala eThuba Lezi. La phezulu eThuba Lezi. Yeah. Okay. Tshela umuntu ngesikhathi ufika kuthina inkinga wathi unenkinga njengoba umuntu ebona iyona inkinga le. Okunye nokunye ngezikhuluma kodwa inkinga ile. Awuze nathi ngoba enye into inkulumo inje, inkulumo la emhlabeni khona la sihamba khona. Khona uthi uyahamba utho ukuthi uzohlatshwa ameva. Mayihlaba la meva uthi wena bekungameva nje, kanti bengawona ameva, bekuyameva okwenziwe. Ngizama ukuthi kunezinye izifo okungazona izifo ezivelelayo nje, omunye umuntu uzothi sekuyisifo kanti izifo ezakhiwe, ezenziwe, zenziwa umuntu othize ezenzela izathu esithize, bese ke wena ufika usibamba leso sifo bese uhamba naso. Ukuze selapheke ke leso sifo leso, angeke selapheke ngendlela mhlambe yase-West noma yasentshonalanga. Kungenzeka ukuthi sifuna le ndlela esasifakwe ngayo. Yila sikhona ke njengamanje. Mfowethu, sithathe ukugula kwakho sekuyabonakala manje ukuthi ukuthole umuntu wesifazane, asisho njalo. Umuntu wesifazane obunaye nihlangane nini, nihlangana kuphi, owakiphi indawo, ungasilisha igama layo ongayisho indawo kuyona, ungayisho, kodwa nje nihlangana nini? Sihlangana ngonyaka ka-2012. Yeah. Mandla ngonyaka ka-2012 niyathandana lapha ngo-2012. Yeah. Okay. Bambe kancane. Sibuye hlupheke-ke iy'nkonzo ziningi. Mfowethu, kunjani mfowethu? Hayi, sikhona mfowethu. Siyabonga mfowethu. Thank you. Siyabonga mfowethu. Thank you. Siyabonga. Thank you. Iy'nkonzo ziningi. Nihlangana ngo-2012. Yeah. Manhlangana ngo-2012 uyayishela le ntombi. Yeah. Ma uyishela intombi awusithathe nje na uhlangana nentombi nihlangana naphi nihlangana edrobheni awuhambe nalolu daba nje usixoxele nje. Njengokuthi ngoba ngiwumuntu mina obesebenza ey'tolo isikhathi esiningi. Yes. So kahlale sisahlangana ngabo December 2011. Oh yes. So ke inkulumo yethu yaze yaphetha ngo-2012. Oh. Ya uyadonsa. Ngoba ngangingayena umuntu kahle kahle ngangabi nayo ifoni kahle. Oh. Yeah. So inkulumo yethu yaze yaphetha ngo-2012.
So emva kwalapho-ke ngakwakuhle nje yonke into. Usho ukuthi mawuthi iyaphetha ngo-2012 niyavumelana niyathandana-ke manje ngo-2012. Yeah. Okay. So-ke hhayi emva kwalapho-ke kwakuhle nje yonke into. Yes. Akwangabi bikho nkinga nje ngoba kwama kukhona okuqhamukayo sasibambisana khona. Yes. So-ke nami kwahamba-ke ngabona lesi simo angisakhumbuli kahle noma umntwana wayesekhona noma umntwana wayesekhona. Wayibona naye lento. Kwawuyena futhi ongilekelelayo ukuthi ngihambe ngiye eShowe. Ngoba yonke le process yami ngayiqala eShowe. Mana-ke ngicela ukumisa kancane futhi ningixolele babukeli. Ngifuna siyibambe kahle. Sibona sihambe nawo kahle. Niyathandana nina ngo-2012 waqala ukumbona ngo-2011 then inkulumo yaze yaphetha kahle nathandana ngo-2012. Right ke sekuyinkulumo yabantu ababili niyavakashelana. Ningakavakashelani uthini yena mayitshela inkulumo umuntu ongenaye umuntu umuntu onomuntu umuntu oshadile umuntu ongashadile ithini inkulumo nje la ngaleso sikhathi awangivezela khona wangivezela ukuthi yebo ukhona ubaba wengane zakhe kodwa abasezweni kahle ngokwembono so uzomtshela ukuthi cha akucela beyeke. Wahamba wangitshela ukuthi hayi umtshelile ukuthi hayi asiyeke. Bagcina behlukana. Nami ngihamba ngizwa ukuthi cha yena lowo muntu umuntu ozwanayo nokusebenzisa imithi. Asibambe ngifuna ngesikhathi efika uthi sebedonsa isikhathi esingakanani bendawonye uyakutshela ukuthi hayi bese sidonsa isikhathi esingaka noma ngakubusa angake nami lokho kodwa kokunye wayengitshela izinto ezazenzeka bese abambisene. Mhlambe okunye sizokubala ukuthi isikhathi esingakanani singakubala ngezingane unazo izingane nalowo muntu akanazo unazo zingaki ukuthi zingaki eyokuqala intombazane icatha 1990 intombazane 99 aka 99 okay eyokuqala le unenye yesibili umfana ka 99 2002 ya enye umfana okugcina 2004 kushuthi ingane zakhe ishana ngo2 no 3 years lokho ukutshela ukuthi labantu bayathandana laba strong ngaleso sikhathi babethandana strong bethandana strong futhi ubona bane vision banekusasa okufanele ukuthi libe khona ngoba uyabona izingane njengamanje umuntu mawuthandana naye into engayindawo ngizozala ingane yodwa bese uyahamba uyiqhubekela nezinye izinto kodwa la mazi u3 ziyakutshela ukuthi banenhloso wena ufika ke manje kulesimo kushuthi ufika abezwene noma bayezwana bahlukaniswa wena. Hayi ngeke ngithi bahlukaniswa mina ngafika nje wangitshela ukuthi cha ngambuza mina wathi hayi ukhona baba wengane kodwa asisatholani kahle. Okay uthi asisatholana akasho ukuthi asisathandana cha futhi bayathandana banalezi ingxabano ihambe ilokhu ivuka zingathi ziyamisa kube ngathi base yini okuthiwa i-break yabona bethi ukuma kancane beqhubeka. Mawufika ke wena la usufika useyakwazi ukusuka useyomtshela ukuthi ke manje ke hayi asiyinqamule lento noma ngingazi ukuthi wamtshela kanjani kodwa wena wangitshela ukuthi semtshelile. Ngizama ukuthi ke kusho ukuthi umtshela wena usungena enhlizweni yakho ongangokuthi usiyakwazi ukuma manje ukuthi hayi yabona ke manje sengasikhipha isinqumo usiyakwazi ukukhipha isinqumo ethi cha lento yethu asiyinqamule. Okay emva kube seyinqamulile uyinqamula ngamuphi unyaka ngoba nina nithandana ngo-2012 umtshela nini 2012 2013 2014 umtshela nini? Hayi angisakhumbuli ngabe nginamanga ngaleso sikhathi ingane seninayo or ingane aninayo? Hayi ingane sasingabi nayo. Nangabi nayo? Ingane yakho izalwe nini? Ngo-2015 September. Okay njalo Africa my continent into esiyenzekela sesigcina manje siyafika kusizwa izona insizwa lezi ezingisizayo ukuthi inkulumo yethu mhlawumbe izobuya engathi ayihlangani kahle kodwa into ekhona la
iyavela ukuthi lesimo lesi la sithole khona usithole umuntu wesifazane. Manje sizama ukuhlanganisa-ke iy'nombolo ukuze kwenzekeni sikwazi ukuhlehla mhlawumbe siya kulo muntu wesifazane, masuka umuntu wesifazane mhlawumbe siya kumcuphi umnikazi, mhlawumbe siya kumuntu wensizi uqobo okuyena eyayisuke kuyena lento. Udaba olungajwayelekile. So nisixolele impela nje ukuthi sizolokhu siya le sibuye siye le kodwa sifuna ukuthi le mibuzo sibuze ukuthi sithole le answer ezosiqondisa kahle ukuthi thina masisuka la siya kubani, siya kuma wengane noma siya kumuntu wensizi noma siya kumuntu lo wesilisa okuyena okwafohleka amacansi akhe. Ngoba ngokubuka kwezinto mawubuka uyabona ukuthi lesimo lesi sithi lensizwa le yafohla amacansi omnumzane. Mawusufohleka amacansi omnumzane sikuke sekufuneka manje insizwa, sekufuneka obaba abazohamba beye lapha beyoshweleza kuloya muthi ke sicela lezi ingidi lezi sizozendlala kuwena, sizocela ushwele, sizocela inkethelelo. Bese ke eyasho-ke lo ukuthi ke mina ngalesi senze senziwayo lo muntu kumkami noma kuyinkodosi yami ngifuna ukuthi nokuthi ngifuna inkomo noma ngifuna iy'nkomo ey'mbili, bese kuyabuya-ke kuthiwe bafowethu nangu ufuna ukuthi asihambe siyoshweleza kungakanani ukuhlangana nami. Yilapho esikhona-ke manje ukuthi-ke le ithi iyona ezosihola. Yikho ngibuza nje ukuthi umfowethu ungena kulo muntu wesifazane sebehlukene abakahlukani, kodwa nase siyayithola-ke bahlukana manje kube sefikile. Sithathe-ke senithola ingane nothola ngo-2015. Yeah. Yes. Ingane mayizalwa ngo-2015 le nkinga ayikaveli kuwena. Hayi ngangakayiboni. Wawungakayiboni. Kodwa-ke kukhona yini okunye phambilini ukuthi angazi mhlawumbe noma uzofuna ngibuze lo mbuzo othi wena ngesikhathi uthandana nalo mama awuyena umgcogcoma, awukho omunye umnyango obuyongena kulona, alikho elinye ilawu oya kulona, ubudila nalo mama kuphela? Kukhona lapho engangaya khona. Kukhona la wakwaya khona. Yeah. Waya mawuya khona uya umuntu wakho noma umuntu nje enihlangene ngengozi, yabona coincident ukuthi sihlangene sathandana salala sadlula, ithini into? Bekumuntu wakhe intombi wayishela uyithanda niyathandana nayo noma nje kwakuyi Hayi umuntu nje sihlangane nje. Oh Yeah. angithi-ke enye into umuntu-ke uzothi umuntu olalele nobukayo uzothi yini enza ukuthi sizume ini siye kuloya muntu sidumbe loya muntu, ngoba wena uzocishe ithi inkulumo uzocishe ukuthi wazi kanjani ukuthi ubona kanjani noma insolo zakho ziya kanjani kuloya ekubeni kanti bakhona abanye bukade uhambe ugcobhoza kubona usheka khona amafutha. Angazi. Kodwa ke ngeke ngiqamba manga ngiphike ngoba esekhona nokukhona nami lapho engakho. Noma ngeke ngisho ukuthi ngithathe ngapha noma ngithathe ngapha. Yilokho engeke ngiqondisise kahle kahle ngithathe. Ikhona into ethi awazi kahle ukuthi uyithathephi. Yeah. Kodwa kuye wayikhuluma nalo muntu wakhe lo gcineke osola ukuthi wayithatha kuyena. Uthini manje khuluma? Yena mangimtshela isimo wayenakho ukuthi mina vele ngilibela amantombazane ngoba yena engekho eduzane. Kusho bani kumuntu wakho? Yeah. Lo msolayo ukuthi uthathe kuyena. Noma ngeke ngisole yena. Yes. Yeah. But uma ibona isimo esikanje wayenakho ukuthi ngilibela amantombazane mayisuke engekho eduzane. Esola ukuthi nawe le nto uyithathe kwenye indawo hayi kuyena. Yeah. Mana asibuye. Okay. Wena ngazi ukuthi mina nguhambela phambili. Okay, awubuxoxele thina ukuthi wena usola ukuthi le nto uyithathephi. Siqale lapho ngoba iyona ezosamisa kahle. Hey. Sengaba ngikhuluma iphutha elikhulu. Ngoba ngiyibone ngesinye isikhathi ukuthi yona ngangiyithole nini yavela nini kimi ukuthi ngikwazi ukuyibona angazi. Ngabe ngikhuluma iphutha mangathi ngisola ukuthi ngithathe kubani
ngiyithatheni ngabe ngikhuluma iphutha lapho. Lapha angithi lo muntu lo uma wengane lo ma wengane angithiwa namthola lithandana nalo lo mdala baba wengane angithi yakhumbula ukuthi masithola ukuthi nami ngendlela engithola ngayo ukuthi ukhona omunye angithi wafika ubo baba wengane ube womunye wahambayo kuthiwa ayiqedanga inyanga lonke bese kuba huwe. Lokho ke nami ngithole nje nami Angithi uyabona ke asingabe samfaka lo munye lo ntombazane lo munye mhlawumbe owawutshontsha khona asibheke lo asutshelwe ngaye asutshelwe ngaye ingani singadili singabheki kuye singabheka cause nami kuthe sekuyisimo esikanje kwakhona abavelayo. Okay, mana wo. Welokhosi awusikhanyisele ngoba khona sizohamba kahle. Ngoba manje sizogida ndawonye lapha ngathi manje amathwasi. Sizokwenzela ngathi silokhu sishasa ayahlakaze nangu umuntu. Yazi mfowethu yenza njani? Ngicela ukukhuluma inhliziyo. Khuluma ngoba la bengafanele ukuthi sikumbe, yabo? Wena ufuna kusitshela ukuthi la kwenze ukuthi nokuthi thina bese sihlanganisa amakhanda njengensizwa njengobaba njengamadoda ethi yazini sekonakele. Manje akufanele sikumbe umuntu nomuntu indlela yakhe uyayazi. Uyabona mazu ubambile mfowethu emva kweviki emva kwesonto usuku usuzwa kuntsontsotha yabona ikhona into ezosho ukuthi umchamo usujiyile yabona sekunendawo elumayo uma ukuthi bekuze intwala zenkulumo emva kwesonto siziyaqala ziyavela kule ndawo le sekuyabonaka ukuthi konakele emavikini amabili angeke uyithole yabona le ngeke uyithole ngomunye unyaka iyovumbuka ngomunye unyaka ibe nazo impawu yabona emva kweviki nje usuku usuzwa ukuthi hayi uyazi kuyaluma khona angeke izofika ekutheni ibe yinsumpa ingakaze iqale ngomlungu na sike sigaxelile yabona uma uhamba uyagaxela ngayo yonke indlela so khona ukuthi sigaxele mhlawumbe okuncane abanye bagaxele kakhulu kodwa ukugaxela kwaloyo nokugaxela lawo ukunika isifundo ba siyakhuluma singabafana sikhulume sezinsizwe sikhulume singobaba ukuthi hey mawugaxele kanje ufuna ukwenziwa no 2 no 3 mfowethu ake sime la awusithathe ophenyweni lwakho luthini uphenyo usikhanyisele nje ngesikhathi adile imphenyo ngoba engazuthi ngoba kufika lana nje ukuthi ngiyabona ukuthi umuntu ofihlayo osaba ukukhuluma kodwa ke manje sekufika isikhathi ukuthi ke akakhulume abeke iqiniso obala nothini ophenyo lweni la nizinsizwa la irenke uphenyo lwethu lwenziwa yimi ungaqala omunye umuntu mangithola ngabanye mangithola ubhuti wathandana no angazi ukuthi intombi noma unkosikazi omuntu angazi lapha engacaciselanga khona eqaleni yebo nginoma ingodosi kwaba khona ubhuti wafika kuqala kunaye wayithandana le ngodosi yebo wahamba ukhona njalo baba wengane uhamba kanjani kuyahlukana nalo uyashona kuthiwa ayiqedanga inyanga okay washona kwaza nangu mfowethu uma fika nangu mfowethu wangena bathola ingane umuntu athola ingane 2015 nathola ingane manithola ingane ilapha lo bhuti lo wasuka wahamba washona eThekwini uma eshona eThekwini nami uphenyo lami ngitholayo nami uma eshona eThekwini kanti useshilo kulaba bafana bangakubo ukuthi hayi lona ngiyamlawa ngalesikhathi wasebenza ebuzi awusasebenza ebuza ngithi kwakhona futhi umlayezo futhi oqhamukayo futhi amantombazaneni angakhona ngala afika lapha ebuza athi hayi bo hlukane nalomuntu mnyeke lo muntu lokho mkhanqamba manga mhlambe ngongicacisela lo nkulumo azuyizwe le kanjalo yafika kwathiwa lo muntu mnyeke kuthiwa kwaqhubeka ke lapho kwavela khona mayivela lento uyakhumbula ngibuza ngiselapha stende sasenkandla kanti ngicele kwakhona baba uMsolemini ukuthi lento yaqala kanjani uthi lento yaqala njenge insumpa mina ngo 2016 angisebenza eMkhuzi angisebenza eMkhuzi
khona umfana sasisebenza naye ngaso sonke isikhathi imichama ngithi mina ndoda sonke isikhathi uma uchama njalo isikhathi esintangaka yini wathi mesephuzile wangikhombisa wathi mfowethu awubuka lincamashiwe wazongikhombisa la mfowethu esandleni lokho kula kuwe esandleni lokho wazwa nakho lokho oh yaqala lokho yebo yes wangikhombisa lo mfana lo ngalo wathi lento yaqala ngibona ngithatha isikhathi eside ngichama kwaqala la khathi ngimilwa yilento epenini la kwamila nje la mangimila lokhu kuqhubeka maqhubeka lokhu kuhluma lokho ehamba eclinic wayiclinic mefika eclinic kwathiwa icancer ngakhumula ngitshela lokho kwathiwa icancer mangithiwa icancer ngabuyela mina emsebenzini kwakuyisonto sikhuluma naye kwawumsombuluko ngakhuluma nezinsizwa zangale zasemanguzi ezinye ayidaya akiyicancer le ungene kwenye indawo akiyicancer akiyicancer kwaba khona ubaba ke esabuye kwakuthiwa wakagina siwashona kwakuyinyanga leyo kugina masiya kugina makadleni wabnikeza omunye umuthi yakhumbula ukutshela wabnikeza omunye umuthi wathi lo muntu lona akawupeta ngaphambili nasemuva awupeta ngaphambili nasemuva ufaka epenini yebo epenini okay uma ufaka epenini uzofaka ekuseni kodwa awuphuzi manzi awuphuzi lutho lento ofanele iziphume ntambama uzuchama ufuna ukuchama nje ufanele ubambe ufanele uzokhipha ntambama nasendlini encane awuyi yebo ngitshela uye lo mfana lo angisebenza naye ngale enento enje ingakafiki kule level ingakafiki le level isamile nje la yes thiwe icancer yes hayi ewe usenziseke lo muthi ke efaka ngaphambili efaka ngemuva efaka ngaphambili efaka ngemuva kwaphela 2 months wabe se right lakho ngambuza namkhaya yazi kuba lento mhlawumbe washeshwa wayisho uqala lento ekwazi ukulokhu xazululeka ungazi kuye kulaba besilungu yebo okay ngicabanga isobala manje yebo all right awuthathe ke uchazele umuntu ongazi ukuthi lesimo sinjani ngoba abantu babona nje la abazi ukuthi isimo enjani awusithathe nje sonke lesimo usichaze ukuthi lana kunjani mawufika la ngaphakathi kunjani yebo umfowethu la isimo sakhe ngoba nimbona nje angazi ukuchaza ngithini isikhaba yebo isikhaba yes ilesa singapha inqindi engapha bese kuba inqindi engaka iyona le enibona ivokomela inganga lekhulayo okay chazela omunye umuntu oba manje abantu phela ulimi lolu liyahlupha senorth njoba ngika nje yebo kunesikhwama yes kunenhlamvu ngapha kunenhlamvu ngapha yebo yeah yona le lebuyile kanje yona ngithi ngiqinisele ngakho yebo mana inhlamvu le ngapha nale nga zo2 zibuyile izona lezo izibona zahlangana nje izona izibulwe uyibona ngoba zinkulu mana lana zinhlamvu lezi ngavuma zinhlamvu lezi izinhlamvu zibuye kanje izinhlamvu ngobona nje kanje zaqumba yebo bese kuba ngithi eceleni ngithi kunama link ala eceleni ncama ibambe nje kanjalo hambe kanjalo unama link balekela nengane ngapha yes angithi ukubone baba mhlawumbe uphethwe yithumba yes angithi uyabona aqhuma khona yes kuba nalo lo khanda le yes umnyombo yebo kwezinye ngapha nje eceleni kuba ukhona imnyombo ekhona ingakule ngale u2 1 kungaka khona lo umnyombo le lokhu qhume khona athi qhume khona la okay utheza inhlamvu izinhlamvu lezi bese kuba khona amalinka la emaceleni okuconsa khona ngathi kuyaconsa la emaceleni ingakho asonke isikhathi lapho zinjani imvilaphi zona isekhona ngikhona ngithi ayivuvukela imvilaphi inkingi la ngoba ngisho ukuthi yilezi inhlamvu angithi ngokujwayelekile kancane
Ngiyaxolisa ngokujwayelekile mawunento la. Yebo. Uqala uzwe ngemvilaphi. Yebo, uqala la. Uqala la. Yebo. Uqala la kube buhlungu la. Kube buhlungu ngazo. Yebo. Kodwa mase kungaka ubulindele ukuthi imvilaphi mhlawumbe ngabe seyiqhumile. Seyiqhumile yebo. Qhubeka mfowethu. Qhubeka. Ngoba la endukwini la lokho einhlamvini lezi inhlamvu izona zonke likhukhumele zimnyama seyithe imnyama bhuqa zimnyama nje bese uthi nala ipenini ipenayo la alisekho alikho ipeni mana ipeni alisekho alikho ipeni alikho chazela umuntu nanti ipeni induku induku leyo esichitha ngamanzi kwenze ukuthi omunye umuntu uzana induku yathi lento yayila right yanqunywa la bathi siko dokotela yebo right iminqunywa yaqhubeka yabuyela emuva kwathiwa hayi lento yakhe iyaqhubeka iyahamba yabuya futhi yazonqanyulwa okay yebo manje sekusele la yebo la kusele lapho mhlambe ke ilento ke othe mase sikhuluma wasuthi ke ukuya kodokotela ukuhlinza ayikho indawo ezohlinzwa la ngoba siyayibona iyahamba mhlawumbe ukulekelela udokotela before sekodokotela asithi simusa sibe sesinesithombe esigcwele ukuthi lento ihamba kanjani sibe sithola usizo okuzothi eyakodokotela kuqoqwa leyo mali leyo engaba u30,000 kodwa sibe sazi ukuthi ikhona into manake mani mfuna ake sigijime kula magama ale yansizwa itheni ithe iyamlaya noma itheni kahle mina umuntu engazama ukuthola lokho ngidama ngisesha ilona akwathenga kuyo insizwa mina umuntu ongigcine ngimthola umuntu ongatholakali loya owathenga insizwa wayifaka yebo umuntu wathenga ukwathenga kwinsizi usetholakele yebo uthini manje imbuza uthini ngalensizi yakhe uthi yenzani inkinga bengatholi wagcina ethe uzofika la erenk wagcina uzofika la erenk aze fike ngoba akuyena umuntu ojwayele kuba khona la ujwayele ukuhamba eye lapha enkantolo umuntu ojwayele kuba busy khona la edrobheni ngaleli langa nje wayivinjezelwe yizulu isimo sezulu yebo wayizoba khona nje sasomthono ngoba nami ngathola ukuthi lo mfo umawe la ngibaba ingane zalo la ungenwa kuyena waye kanje bakanje bobabini nalo baba lo wensisi bakanje wayithatha kuye wayobiye inkinga ke uma uthola futhi kunokukhuluma ukuthi lo muntu ayakulula uthi umthole akulula kuthiwa wenzani uyasebenza kahle uyasebenza ngale eThekwini manje inkinga kuthiwa lokusebenza yabo lokusebenza lokho okay manje akuyena umuntu ongakwazi ukumthola mana ke ikhona ukuthi inkulumo evelayo ukuthi uyabona ukuthi khona ukudla amantshontshe emsamo so unenhloso hayi ukuthi wayeyicuphele nje isife sakhe kodwa yena wayenenhloso ukuthi usibanibani ngimbonile yebo angeke ukuthi ngimthinte ngezami izandla lento mabeyichaza omunye akakhuluma naye uthi khona vela laba bakhona ngithi ngiyakalekisa bami ubaba omdala ngiyakalekisa ukuthi ubhuti omdala yimi bese uba uyi umfowethu sikhule emzini onto sisebenzisa nangu umfowethu lona sithenga kuye singithi silihlala emndeni onto yebo thina vele ekhasembisa lento isebenzisa lento thina kuthiwa vele inte kanjani into yasekhaya ukuthi udokotela wala ekhaya specialist sala ekhaya usibanibani okay ungathi into kanjalo vele ukusho ukuthi nje insizwa zala ekhaya zibili ucingo zithenga ufurnace azuthenga ufurnace zithenga lolu ucingo oluhlabayo uthi hardware thiz yebo okay all right okusho ukuthi ke ngoba asifane la sisuka khona le information ivela ngoba lensizwa le
ihamba ifuna wena umkhathalele lo mfowethu yebo usuhambe leli banga lokuthi uzuthole ngisho ekhaya ukuthi hayi lo basebenzisa usibani ba usibani bani yebo nokunyazi akunye abantu bebuze bathi hawu lo mfo nihlobene kanjani naye mina cha asihlobene naye yes asihlobene mina ngimazi ngokusebenza nje la yes angimazi ngokunye khona wamhlupho wahlupheka kangaka ngathi mina cha ngoba phela ngiyambona umuntu ophila nabanye abantu yes eqale nje ngamhambisa sayithekwini kulapha nangu lo baba lo uthuleleni uthuleleni umkhwanazi ngamhambisa khona kumkhwanazi yes safike sakhona wafika sichaza ngestory sakhe sabuya ngosiza ngapha ngoba sakhathi senza leya video nje ngithole i-call ebisuka eRichards Bay kudokotela ubani udokotela bani lo Ntuli yebo uNtuli uthena basahlanganisa amakhanda uthena kodwa uyobuya kimi uthe basahlanganisa amakhanda lento bangayenza bangamlapha okay okay manje inkinto kufanele kube khona okuhamba phambili yebo kufanele kube ukuhamba phambili okuhamba phambili yebo okay uthena nje bangamenza yonke i-operation kodwa basahlanganisa amakhanda udokotela wasentshonalanga noma udokotela wakithi hayi wasentshonalanga entshonalanga besinimchazela ukuthi Yebo, lapha sekusetshenzisiwe yebo. kodwa okay Yebo. uthi yena amandla adingekala ungakanani wagcina ethi mali wagcine Angimi ngesikhathi ngikhuluma naye phone abhekanga lutho okay sazolandela ithi ucingo unayo yebo nginayo yebo ngoba lento uma uyibuka manje laba base entshonalanga asentshonalanga kufanele kugcinwe ngabo kufanele kugcinwe ngabo kufanele siqale ngalabo bakithi laba bakithi useke waya konje nithe useke waya entshonalanga wakwa uqale nini noma ugcine nini ukuya esibhedlela eclinic wagcina nini wagcina nini mka November last year yeah November 4 mangaphosisi ngigcina mina ukuya set evidence bathi hambe uyokwenza bangenzela incwadi bathi angihambe ngiye-show esibhedlela sangasekhaya yes so khona bazofika bengenzele i-pressure gamete kuthiwa i-pressure gamete yonto ngoba ngagcina ngingayanga ngoba ngase ngibonile mina engangiyenze eKing Edward ukuthi ayingilekeleli lento ayingisiza wakwayenza ngangingayenza eKing Edward lento ngoba ine-weight nje kanje indwangu abenza ngayo indwangu estreshayo because lento ngoba iyakhula igcina isistreshile indwangu siyihlalele nje lapha ayisawenza umsebenzi ofuna wena esikhathi beyenza lento la ayifaswa ngentamba kunalento le ehlanganiswa yabo lo njengala ngiyabona bayenza ngaleyo nto leyo so isikhathi lento isindwa la kuqaqeka la so igcina singasangisizi ngabatshela futhi naba ngibafihle la lento ayingisize lokhu nithi angiyenza babuza ke bathi wena usho ukuthi akwenziwe njani ngithi mina phambilini angisazi umuphi udokotela wayesho lokho ukuthi kufanele ngenze operation mina kwathiwa ngenze operation la njengamanje sekuthiwa ngiyenze ngoba iwundi yami ngeke iziphole kusho udokotela we-plastic surgery lo wesho lokho yes wathi ngeke benze operation because mayezi plastic la ngeke zihlale so iwundi yakhona izoba ya forever so ngase ngithi mina hayi i-pressure gamete ayingisizi nami bathi ayibo iyona ndlela abangenza ngayo angiyanga nama mangaphosisi khona incwadi yaseshow lapha endlini angazi ngize ngiye ngoba ngiyabona vele ayingilekeleli right yeah
yabo zime emthumeni Ayi ayizimkhona. zime emthumeni Zimkhona phela emthungeni manje. Kodwa lento kube yasheshe yabonakala. Kube yasheshe yabonakala yazokwazi ukunqandela. yes Yazokwazi ukunqandela. Kuba kuyiwanga labo kulaba basentshonalanga laba. yes Kwayiwa laba kithi. Awusheshe ulungiseke. Ayi ahona nje manje. Ayi okay alright into esizoyenza manje sizozama ukuthola umenzi wensizi umgayi wensizi onsisi. sizozama yena mhlambe kuzoba lula nakho kuyofuna ukuthi siphinde silandele futhi ngoba uthe senengane uthe ingane inangaki manje cishe na 10 years Na 10. ingane yentombazana cabanga ke Futhi ufuna ungithi ifuna nayo ukwenziwa futhi nayo because nginalo elifu leli. inelifu Lifu leli enimbozi le. yes Uzongena uyahamba, ongena uyahamba, yes. sikhulile ongena uyahamba. yes Nayo ifuna ukwenziwa. Qhubekele nayo phambili. ikwazi Yebo. ngoba ingane ayinacala kodwa ingane mayizalwe ngaphansi kwalelifu ukuthi uyazalwa basazi noma lento uyithole after isizelwe noma before into ebalekile njengamanje ukuthi ifuna lento siyithathe njengokuthi ingane izalwe before okusho ukuthi ke lensizi le ikhona enganeni insila lensizi asazi kahle phela ngoba sibona odokotela ukwakheka komuntu kodwa ngiyacabanga kuye kuyicabangela nje ukuthi uma ubaba wayo kade ehlangana noma walengane wagcina senje okusho ukuthi lensila le kungenza ukuthi khona enganeni njobe ichaza umfowethu ukuthi ifuna ukuthi sihambe size sifike kuyona kodwa kwamanje ngoba ayikabonakala idamage enganeni into esizoyenza sizobuka lesimo siyobheka umenzi umgayi wensizi siza ukuthi engasilekelela kanjani uma kubiza ukuthi siye kuma weingane sizogcina sifikile khona uma kubiza ukuthi sicinge lensizwa le nayo iyabona la ingakhona ingakwazi ukuthi isithinde sizozama ukuthi siyitrace makufikeka kuyona sifike kuyona sizoyilahla yabona sizoze indlala kuyona ukuthi mfowethu inkomba zonke imicibisho yonke ngathi ibheke ngakuwena ukuthi cha esakho lesife lesi esibambe lapha uma ngesakho lesife umuntu okwazi ukuqaqa lawo mafindo kuba uyena kuphela ngoba kungenzeka ukuthi ke umgayi wensizi esethi hayi mase ngikunikile ngiyekunikeze nokhiye mawuqeda ucupha uthatha ukhiye uphuse olwandle noma uphuse emfuleni ohambayo bese kuyasala ke okwenzakalayo ngoba igama lisuke lithi uyobonakala ngombala Nakho kusebonakeleke ngombala ke manje. then Into enye ngeke ngayikhuluma nomunye ubhuti wangakithi nje. yes Uthi hayi ngisho ngamthola unazo insizwe. Uma umthola unazo insizwe lento izohamba futhi ifune amanzi akhe ngiyabo baba amanzi unochitha amanzi. yes Uzohamba kufuna amanzi akhe loya nalonga bobabili uzofuna amanzi akhe. manake wo uthini kwenye uthi asingamthola ngoba phela ufike wamnika insizwe Yebo. bese ethi ke mayiseyenza uzoyifaka ukuthi nokuthi Yebo. okungenzeka ukuthi ke izofuna umchamo womuntu wesifazane Yebo. besifuna umchamo womuntu Yebo. wesilisa Yebo. loya umnikazi Lo yes lo wayicuphile owayicuphile. kanti intaba Ey. Tande kubanzima khona ey. Ey. intaba Khona mebesho bathi impela uyadingeka wona. Wona uzodingeka vele. azodingeka Uzodingeka. Lamanzi akhe lawa yes azodingeka. Ay hey afowethu wensizwe hayi ngeke ngisho ukuthi asibheke la sihamba khona ngizothi nje ubheke la uhamba khona
ngoba kunzima emnyango isimo lesi esikhona esinye izulu sithi zibanjwa kwezudlayo isimo lesi esikhona ke mase sikhona isimo sesidinga thina nanokuthi ke uma sikwazile ukwenza lesimo sabuyela kwesijwayelekile mhlambe lolo lwazi losilekelela sikwazi ukuthi silekelele nabanye ngoba bakhona nabanye abasesimene nje ukuthi abakaze bevele esingakusho manje singabonga umfowethu ukuthi ke abe shabasheki sokuthi lento ngeke ayiyeke kanje umfowethu ukuthi wangena kuphi wona bani akhona okwakho ukuthi umjaji akhona okwethu ukuthi simjaji ukuthi sibambisane simelaphe umuntu aphile mhlawumbe bese sithola isifundo emva kwalokho ukuthi ke ezinye zezinto uma utshelwa umuntu ngoba ezinye zezinto ikuyafika lenkulumo ethi miyeke lo muntu ngizwe wena ke nje ukuthi ngesikhathi lenkulumo ifika ithi miyeke lo muntu kwakuthini kuwe Hayi akwenzakalanga lutho ngaze ngayithulela nje amphendulanga. kodwa yafika Yafika yona. ifika ngobani abangani bakho amantombazane athizeni uhlobene kanjani nalo mantombazane Angihlobene namantombazane awangakhona. beza kanjani bezokutshela ukuthi hlukana nalo muntu Ukuthi bayangazi nalapho engisebenza khona bajwayele ukufika. So bayakwazi ukukhuluma nami kwesinye isikhathi. Yeah. mabethi hlukana nalo muntu bakutshela kanjani ukuthi bathi hlukana nalo muntu ngoba umyeni wakhe uyingozi noma umyeni wakhe bathi no nje awendlaleke nje nange yafika uxoxe nje emkhaya ukuthi lento lena sifika kuyilantshi sidlele lapha ngezisu kade sidonsa lapha nibuze silayisha lapha bese kulayisha sesiselantshini ufika nje omnye udadewethu awusithathe lapho Hayi ngangisesitolo kahle kahle. So anti makungekho busy siya nje sihlalele umuntu ayiyaluzeleke makuqhamuka umuntu kwethu senokho nixoxa vela abantu engibazi. So bayikhuluma leni bathi hayi akuhambi kahle. Hosha inyawo. Kuphi na bathi hayi hosha inyawo la uhamba khona. Akuhambi kahle. bathi ngobani nje wena phela Abangichazelanga ukuthi ngobani. wena uthini umbuzo wakhe impendulo yakhe icomment yakho ithini mayethi umuntu lo muntu uyabona nje mawungathi kumina usibani bani lapha hoshinya ngizobuza uthi ngobani Hayi mina ngibuza ngahlala ngihlupha ngedwa nje aze ngibabuze bona. yini enza ukuthi ungabuzi umthanda kakhulu kunjani Kwesinye isikhathi nginakho lokho mina ukuthi ngisaba ukubuza umuntu lento ayisho ushiso yini mhlawumbe ngicinge sengingedwa. Lento ushiso yini. ecingeni kwakho kuficanike mawusuwethu ucinge wafika Ngabona khona ukuthi lento abayishoyo ikumuntu wesifazane engizwala naye. So akulula ngalo ndlela umuntu mawuthi mhlawumbe uyamthanda nawe uyakuthanda but mina angazi kahle kahle kwenzakalani. no phela uzobuza ngithi la khona ukuthi kuzothiwa izwe uyalazi izwe licwela amanzi izwe lonakele uma ethi umuntu nje ezofika kutshele ulayini owodwa ethi mfowethu phuma lapha sekufuna ukuthi wena ubuze kuyena mawungabuzanga kuyena sizokwenza uphenyo ukuthi le ntombazane engithandana nayo injani ngabe intombazane esheshayo ngabe intombazane eganile ngabe unkosikazi womuntu ngabe nje wena imiphi imibuzo efikile ekhanda kwafika impendulo ezithini ezenze ukuthi uhlale uphinde uqhubeke uzofika lesimo Hayi noma ungekho umbuzo engayibuza wona. Kodwa ngayitshela ukuthi nje hayi mhlawumbe bayisholo. Ngoba umuntu umumthanda nawo akubi lula ngalo ndlela uvela usuku usheshe umnyeke mayithi umuntu umnyeke. Akubi lula ngalo ndlela. Nanokuthi ke thina abantu besilisa into ngisho uyibone yayo uthanda ukuzindela ungafuni ukuthi usheshe uphumele obala ngayo. Yeah. awukho umbuzo imibuzo yakhe aziphenduleke ngisho wodwa aziphenduleke Aziphenduleke futhi aze ngibuze umuntu aze wavele wahlala nje wathi ngiyithulela. akaze kufika ukuthi kungenzeka ukuthi umuntu othandana nalo sisi lo unamandla kunami insizwe enamandla kunami Hayi akaze kufike kimi lokho. Kodwa engangikuzwile mina umuntu osebenzisa othanda ukusebenzisa imithi lokho ngangikuzwile. okay mawusukuzwile wasuthini ke wena lapho wathi nawe uzosebenzisa yakhe imithi Hayi akaze ngenze lutho. wathi wena imithi ayingeni kuwena No angisho ngoba njalo.
kodwa wathi ngizoyihlalela nje akunange. Wake wezwa ngomuntu okade ethandana naye ukuthi khona oseshonile? ngizwe manje nje akuyona into mhlawumbe kade ngayo ngizwe nje manje ngoba nakhona sengikhuluma nabasemndenini ukuthi cha njengoba sengikulesi simo usetheke hayi asiyeke Kusho lo wesifazane yebo esho ngoba usonalesi simo. njengamanje nje into esihlanganisayo uma ngisuke ngifuna ukukhuluma nengane siyaxoxa nokunye kodwa ukuthi mina sathandana cha Yena empilweni yakhe kulesimo yena ayikho nje into ekhomba akanazo izinhlungu yena akanakho ukuthi yam affect akwenzeki lutho nje kuyena. angimazi akaze ngimbuze ngeke ngimbone mayisuke lapha nje hayi noma engeke angitshele Kodwa emva kwalenkulumo kwalesimo lesi mase sinje wena usunayo isho ukuthi wayithola kuyena ke lento. isho noma ngikathi ngibuya kade ngisesibhedlela ngangenayo isho kodwa ngiqala ukuyinothisa sebengitshela ukuthi cha bo kunomuntu kanje phambilini ohambayo. Mawusuqeda lapho kusithola leyo nkulumo kubantu uyaya yini kuyena uyobuza kahle ke manje sekuhlelwe kahle ukuthi hayibo ngathandana nawe ngalala nawe ngavuka nginento enje sengilesimo ithini into. Akaze ngiyeke kuye ngimbuze ngoba kwesinye isikhathi uma umbuza into esuke iqondene naye uyavuke ngolaka bese ke mina ngingakwazi ukukhuluma naye. Akaze akutshele ukuthi uthandana nomuntu onjani ngoba abanye abantu ngangiseyinsizwa nami ngangaba yisosha wawuthi mawuqonyiwe lapha mafika umfana ezoshela intombi yakho uvele kuthiwa le ntombazane le ithanda lo mfana kwamswelo yisosha lo mfana akazwile bese ke ususheshe nawe uyibone ukuthi uyahlehla kodwa mawukuthi unamandla obonga ukuthi ungakwazi ukummela lo mfana kwamsweli onamandla uzoya kokunye akuzukushutha umfana kwamsweli uzothiwa ithandwa le ntombazane ithandwa lesiyembeni ngakithi kanti indawo zehlukene ma ubanga nomfana wasesiyembeni kufuneka wazi ukuthi uyobanga nempi usheshe uphume lapho yikho ngibuza nje ukuthi kanjani mabe wena bekutshena wena umfana wasemakhaya ukuthi le ntombazane phuma kuyona ithandana nomfana wakusiphi isigodi bayingozi kangakanani abafana bakulezo sigodi yinsizwe ezingakanani uyabona nje njengamanje kunezibongo ezinkulu uma intombazane uthi uyayishela bese kuthiwa ethi le ntombazane ithandana nabafana bakwasibanibani sefuna usheshe uphume lapho ngoba leso sibongo siyaziwa ukuthi wosibanibani uyabo kunezigodi eziyinkinga kube nezinsizwa eziyinkinga kube nezibongo eziyinkinga yabo manje wena kuyonke lento akazubone lutho ngoba kokunye kunezibongo ngapha ngasekhaya ukuthi izibongo ukuthi intombazane mayithanda kwasibanibani ukuthi ubaba wakho uyinyanga manje kufanele ubange nomfana ozalwa inyanga ngoba uzosala endleleni yonke lento nakwazi uyithatha uhlanganise la ikhanda la ukuthi uya kanjani ke phambili mawukuthi intombazane yasesiyembeni yabo makuthi hayi phela ukuthi yasesiyembeni akusho lutho lo insizwa leyo nami ngamelana nawe uzosho njalo umuntu yabo wena uvele wakhipha imkhono nje wathi hayi mina ngithandela lo muntu nje okwenzakalayo angina stress mina ngithandela lo muntu ayingabe nqamba mangempela kukho engakwenzayo manje uyithembe kangakanani wena uyithembe kangakanani njengensizwa uyithembe kangakanani noma angithembile but akukho mhlawumbe ukureact engakwenzayo sengizwe kanjalo elo nkulumo kanjalo hayi bafowethu nansi ke seyithebeni ke sichaziwe nathi sizamile la singakwazanga khona nosixolele impela eminye imibuzo ayiphenduleki enye indlela mhlawumbe yokubuza asibuzanga kahle kodwa nosixolele okubalekile la ukuthi useyile ibhedlela eyibhedlela usizo akakalitholi namanje sekufuna ke kube yithina sibambe ukuthi into ubeyithole kanjani hayi udaba lokholunye usuku sesizamile ukubeka phezulu kwetafula asilekelele sibambe sonke sibuke ukuthi sibamba kanjani njengoba bekuchaziwe ukuthi yabona njengoba isimo kunjena nje obakugcwele kanjena
isimo esinzima kakhulu. Ipeni alisekho, sekusele uthola ukuthi izikhwama lezi sevele zahlangana zaqumba zabangaka kuneyindawo ezimfimfa amanzi. Sekudinga ukuthi ke kulesimo lesi sibambe sonke sibone ukuthi singalekelela kanjani. Awuphinde mfowethu inamba yakho ukuze ngoba khona usizo la thina sobe zama okunye kodwa abantu abafuna ukukufonela ukuthi hayi mfowethu uphuthume endaweni ethile ubani somnika inamba akube yakho ngibone uyashesha. Asifake yakhe inamba mfowethu kuba wena odokotela lolu hambo lolu. Awuvale bese ufaka inamba yakho ukuthi ke utholakalaphi. Kobaba nakomama nobhuti nosisi bengicela ukuthi sizame ulo namandla lokho khona sizama ukusiza nangu umfowethu ngokuthi uyigazi umuntu engimjwayele athi umfowethu ngeke ngokwesibongo yebo umfowethu ngoba sisebenza ndawonye silanda embonini bengicela ukuthi mhlawumbe uzoba nalo uxhaso ongenana ngicela ngifonele inamba yami ithi 066 023 7761 uNtokozo Sokhu. Siyabonga kakhulu mfowethu. Sothi masiqeda lana ke sithole ke indlela manje sesithola indlela eya kumgayi wensizi sibone ukuthi ke ikuphi sokubamba kodwa ke solokhu sizamile kunzima khona kuyenyukela kuyintaba naye umenziwa okwafohlwa amacansi akhe kwingodosi yakhe ngoba phela ngesisola insizwa umuntu ekhaya lakhe uyayicuphela uyayibiyela kuya nokuthi ubiye ngani sesisoya kuyena siyokhuleka la ngakhona siyakhuleka sizoza futhi kuyena mayisivumela sizozendlala ukuthi mfowethu selekelele lesimo lesi yebo uyobonakala ngombala na umbala njeni unext ke uthi sesocela usizo kuyena ke manje silekelele mfowethu sikwazi ukuthi kwelapheke lesimo esingaqhuquzeli futhi ukuthi ke abantu abangene ezifeni zabantu asiqhuquzeli lokho kodwa abasekukhona ayikho into soyenza ukuthi sibe ndawonye weinsizwa sibambe silekelele ngendlela esingalekelela ngayo. Mfowethu ngiyaxolisa ngangena ngingazi noma sengingenile ngayithola imiyalezo yokuthi angiphume ngoba isibaya esakho kodwa ngase ngiba nalokho kudelela ke ngenxa yokuthi uma usothandeni kwesinye isikhathi awuboni. So mfowethu ngiyaxolisa ngimisele ngokuthi uma kukhona okudingayo okuyinhlawulo ngikwazi ukuthi ngikukhiphe ngenzele ukuthi ukwazi ukungixolela nawe nasemoyeni. Ngiyaxolisa kakhulu mfowethu ngoba indelelo ngoba ngayithola yena imiyalezo yokuthi isibaya esakho ngathula mina ngazindela lokho kwakuyindelelo ukukhombisa kakhulu kwakuthi nami vele ngangingakwenza kodwa njengamanje ngicela uxolisa kakhulu ngimisela ukuthi lokho ongakusho ufuna into engaka ngokwenza leyo nto engayenzayo ngizokwazi ukuthi ngikwazi ngiyikhiphe leyo nto ukuze nami ngizobuyela esimeni sami njengawo wonke umuntu. Ngiyaxolisa mfowethu. Wensizwa siyacela bafowethu umyalezo nje lesi simo lesi yibona lesi simo lesi sibhlungu isimo lesi ebesingavimbeka umuntu ozizwa emarenkeni emakhaya wobaba noma ngabe ukuphi noma usehostela noma ngabe ukuphi mawuzwa nento engahambi kahle la sheshe ukhulume sheshe uye ekliniki sheshe ukhulume nezinsizwa ihlanganise lento awuthi uye ekliniki ubusukhulumile nabantu abaseduzane ngoba asifani usizo mhlambe ungalithola useduze nawe kungaze kube lesimo lesimo sesinzima kakhulu mase kusifike lesimo. Ngiyacela mina ukuthi wonke umuntu ozizwayo ukuthi khona indlela ayihamba noma ngaba uhamba ngandlela kodwa uyeza ukuthi kunesimo esingekho right la sheshe ukhulume kwenze ukuthi sihlanganise njengensizwa njengobaba sikwazi ukuthi sibone ukuthi ungalekeleleka kanjani ungathuli kuze konakale kanje ngoba mase kunje sekumsebenzi omkhulu sekumqansa ongakhwela mbongo. I thank you.